Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Kubungazwe usuku lobuntu eThekwini, indida kushonike ehla kudlalwa kanti kuxwayiswa abesimame ngokusula amacala. Izindaba ze1 KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu lidume esandlwane siyakhuleka. Usekela ngqongqoshe womnyango wezemisebenzi yomphakathi nengqalasizinda kuzwelonke uSihle Zikalala unikele ngezinto zokudlala ibhola lombhoxo kubantwana abahlala ekhaya lezintandane ilungisa indlela village elukward 60 ngaphansi kamasipala iTheku. uZikalala wenza lokhu ngosuku lokubungaza usuku iWorld Humanitarian Day okuhloswe ngalo ukubuyisa ubuntu. Lesikole esiphinde sibe yikhala intandane asigcini ngokugcina abafundi abayizintandane kodwa nabakhubazekile bayalithola usizo lokufundisa. Usekela ngqongqoshe ehambile kule ndawo uthi zimthintile izethulo ezenziwe abaphathi balesikhungo. When I drive from Verulam to Lwedwa, I would always think that this is the school for only disabled children. And I've been touched by the presentation you have made to us that children who are here come from the different communities. They are not only disabled, but some comes here because of particular reasons from their families. It is quite touching that you are assisting such children, and most of them, or almost all of them, are referred by courts to you. And therefore you are investing on those who are really in need. We want to see you growing. We want to thank you that we're hosting more than 160 students, and that is quite important. Uhlelo namuhla lokwasekela ngqongqoshe bebambisene nenhlangano uMtsinzi Holdings esebenzisana nomngeni uThukela Water. Ethule inkulumo yakhe ukhansela wendawo uthi mningi imisebenzi ethuthukisa umphakathi abayenza nomsinzi. The relationship that we have with umsinzi babu uJomane laphana siyasebenzisana kakhulu nabo. All our programs that they have, we are always participating on those programs. As we speak now, we have also youth that is got opportunity lapha since through our Indian plan. So sineyouth lapha nebambe iqhaza lapha since. Ongumphathi wezemidlalo kulesi sikole uthi usiza balithola minyaka yonke kwezinkampani ezizimele luyawenza kakhulu umehluko. And throughout the years, private sector and churches have ensured that every month the payrolls run, expenses are covered, and that growth happens here on the village, all to ensure that our children, the orphan and vulnerable of this world, get a bright future. Lesikole sinabantwana abangu180 kanti kumanje sesigabeni sokugcina kweminyaka yemiqhudelwano yezemidlalo. uZikalala uqale eVerulam waswaphindwa dlulela kwezinye izikole ezisendwedwe. Ngoteba uHosbisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseVerulam eThekwini. Umphakathi waseThembalihle Mgungundlovu uthi ubhekene nomnzima njengoba sekuphele isikhathi eside ungenawo ugesi. Laba ke bathi abakwamasipala uMsunduzi bafika bazothatha isiphehlimandla sikagesi eshile kepha ke kuze kube imanje asikalungiswa kanti ke uma bebuza kuthiwa ke kasaziwe ukuthi isikuphi. Lo mphakathi uthi impilo inzima kakhulu. Umphakathi waseThembalihle Mgungundlovu uthi awazi ushonephi njengoba ubhekene nenkinga yokungabi nogesi isikhathi eside. Kunenkinga la transformer eyathathwa over 4 weeks ago. Uma beyilanda iyo repair. However, when we call the municipality, we are told ukuthi there's no records of the transformer being taken away or the fact that it's under repairs. Selama reference numbers aswathole. So what happened was yesterday, siyile ebusuku to inquire and the manager no foreman pitched. Sihamba nomphakathi emakhazeni. Kunabantwana lana aba under medication that has to be refrigerated. Kunengane efundayo kunabantu abathatha medication chronic.
and nekhansela, nobody's assisting. Laba bathi lenkinga yagesi yandisa ubugebengu. Inkinga yagesi yasihlukumeza somphakathi ngoba manje asikwazi ukulungisela ingane zesikoleni, abasebenzayo abakwazi ukulungisa mangabe beye emsebenzini, ingqikithe enkuluke nje bakumnyama nobugebengu buningi kakhulu lemgaqweni. Singathokoza masingalekeleleka ngoba manje abantu abavuka ekseni abaye emsebenzini banenkinga. And siyahlukumezeka futhi nje basumphakathi ngoba manje akho nendlela yokuthi singatheza phi ukufisa ukuthi asifuna ukuthola lo paraffin, asinama option amanye. And futhi mangabe sinenkinga enjena nakho la kuphuma khona itransform esiphakela sonke la ngezansi. Umphakathi mangabe sithi siya report ekhanseleni, ikhansela lisitshela ukuthi asibikele asambe senkandla, siyobika enkandla. Lo mphakathi uthi inkulu inkinga obhekene nayo. Transformer ebesisebenzisa ibivele ingena power. Ithe itransformer abantu abaningi bakha endaweni. Yagcina itransformer ihluleka. Wasithembisa umasipala uzosishintshela itransformer, asifakele itransformer entsha enkulu ezokwazi ukumukela ugesi kuwa wonke umuntu. Kodwa umasipala akakwenzanga lokho. Uvane wathatha itransformer, uma silandelela futhi kwamasipala sithola ukuthi itransformer ihleli ayisevisi ayenziwa lutho. Akubuyi umuntu futhi okamasipala ezositshela ukuthi kwenzakalani la. Kanti basola inhleso yezepolitiki. Uma sikhuluma namakhansela, asitshela ukuthi amakhansela ahambani ku MK. Ukusho ukuthi eyethi transformer ithathwa ngoba su MK yini. eThamboville inkinga esinayo besingazi ukuthi ugesi uma unenkinga la kuthina eThamboville bayakwazi ukuvala iswish yabo ukhanyelwe eThamboville thina singakhanyelwe zikhanyelwe indawo zabelungu thina singalokhuze. Masipala uMsunduzi uthunyelelwe imibuzo kepha awangaphendula ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube sesithemba lihle eMgungundlovu. Kukhuzwe umkhuba wokucisha amacala kwabesifazana abasuke bewavule emaphoyiseni ngenxa yokuhlukumezeka. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhubeka inkulumo ngxoxo yokubhunga ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane elokishini eMlazi eThekwini. Abesifazane elokishini uMlazi eThekwini babhunge ngokuhlukumezeka ababhekene nakho njengoba kuqhubeka inyanga yembokodo. Leli lokishi lingamanye anesibalo esiphezulu seyigameko zokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane. Sibabiza ngokuthi bawo ngi-right bengekho right, sibabiza ngokuthi ngiyaphila kodwa babe bengaphili ngenxa yokuthi isociety esiphila ngaphansi kwayo iyasenza ukuthi sikwazi ukuthi si right noma singekho right, of which lokho kusi-affecta kakhulu as singabantu besifazane. So lama awarenesses ke akapheli namhlanje, asithiki ibhokisi namhlanje, but going forward siyenza each and every time ukuze senze sure ukuthi noma singeke sisiqede kodwa kukhona esikwenzayo njengomasipala. Njengoba si-invite ama-departments ahlukene ukureporta ama-cases of i-GBV, senze sure ukuthi abafeli ngaphakathi, abahambi futhi umuntu ayocisha icala just because usebona ukuthi lo amhlukumezile use-right. Kuvela ukuthi ke yize bekuvame ukuthi isihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane besiyinsakavukela umxhelo wesidwaba ezindaweni ezingamalokishi, muva nje lesihlava sesingenelana naseyindaweni zabadlezambane likaPondwe nokuyinto ekhathazayo kwazise imizamo yokuqeda nyanga so kufundiswe ngeinhlobo zokuhlukumeza. Ngicela ukuyigoqa abakothi yes I know it's a women's month but iyangithinta because amadoda ithi yashaya nakhona nzima isando ukuthi siyafundisana ukuthi i-gender based violence, if mesikhuluma nge-gender based violence sikhuluma ngani, because some of us asazi ngihleli lento okwayisho Stufuza ukuthi indoda yabona nje uyini wena monje yeyizwa leyo nto ukuthi ihlaba kabuhlungu kanjani kwena ezikoleni bothisha bazali emakhaya the way okhuluma ngayo nomunye umuntu uyabona ekhaya ama families uthola ukuthi niyaxabana. Abemkhakha eyehlukene basene badedelana beluleka ngamasu kanye nemigudu engathathwa yiloyo ohlukunyezwayo kungakhathalekile ubulili bakhe. Sizosho irole yenkantolo ukuthi thina ikuphi esikwenzayo ngoba inkantolo itholile ukuthi
ukuhlukumezeka kwabantu kugcina sekulidele ekutheni gcina ekuthatheka kancane ugcina sekuze kulidele ekutheni umuntu aze ashone even abantu abadala futhi nalokho kuyenzeka kakhulu siyakubona ngama social media because the power of social media iyabatshengisa abantu ukuthi iziphi inkinga umphakathi ohlangabezana nazo so nalokho sizokhuluma ngakho nemigudu ekufanele bayithathe nerole yethu as inkantolo ukuthi kufanele benze njani. Endabeni ze-1 KZN TV kube kuNtombi khona Mvubu eThekwini. Uthi usadidekile namanje umndeni wakangema emapheleni eMtubatuba ngemuva kwesigameko sokudlula emhlabeni kababa wekhaya uEmmanuel Ngema obeneminyaka engama-65 ubudala oshone kade bedlala ibhola kuqhubeka imidlalo yabantu abadala ebisenkundleni yezemidlalo kwaMsane. Ekhuluma neziko lezindaba uNontobeko Myeni oyindodakazi kamufi uthi badidekile njengoba ubaba wabo ubengagula indawo uthi ke ukushona kwakhe kubazumile. Usadidekile ke namanje umndeni okangema emapheleni eMtubatuba ngemuva kokuthi kushone ubaba waleli khaya kade kuqhubeka imidlalo yabantu abadala ebihlele kumasipala inkosi uMtubatuba ngesonto ledlule. Umufi kuthiwa kubevimbe emapalini ngesikhathi ke ewa esenkundleni wabeke sephuthunyiwe emtholampilo kwaMsane nokuyilapho kwaqinisekiswa khona ukuthi akasekho. Umndeni uthi ke usadidekile ngoba ubaba ubengagula indawo futhi ke bayahlolwa ngaphambi kokuthi ke badlale. Uma bathi akaphuthume eklinikhi kaMsana umayelana nobaba. Sanga understand ukuthi ngoba ubaba uphume ekhaya ephila kwenzakaleni. So mama ke waseyahamba eklinikhi mayifika eklinikhi wayihamba nodadewethu noMantusi. Mayifika eklinikhi bathola ukuthi ubaba seshiyile basifonela basitshela ukuthi hayi ubaba seshiyile kodwa bekungekho la adegula khona kukhola kabi kakhona ukuthi uyagula kubhlungu kuphi. So nje ubaba ushiye ngokukhulu ukuzuma sididekile. Ungema obeneminyaka engama-65 ubudala kuthiwa ubelithanda ibhola futhi ke kubathusile ukuthi ke ehambe ngendlela ahambe ngayo njengoba futhi ke ubengesiyo umuntu oxinwe amahlala khona. Belithanda kakhulu ibhola kusukela nje encane bakhe nje belithanda kakhulu ibhola ngoba igama lakhe lasebholweni uMahambane. So belithanda kakhulu nje ibhola nami ngikhule ngimaze lithanda kakhulu ibhola. Ya manje kwasimangaza ukuthi awu sengaze ehambe nje eshiye kabuhlungu kanje ehambile nje eyodlala kuthiwe nje uyodlala akasabuye ekhaya. Uhlalo wenhlanganiso yakhula club abedlala ngaphansi kwayo ithi ke ilahlekelwe kakhulu njengoba ke uyena obehlanganisa abantu nobenze isiqinisekiso ukuthi izinto zenhlangano zihamba ngohlelo. Angaza ngoba once ngangomngulu esibili wayeseklinikhi yenziwa sure ukuthi uyatestwa ushukela iBP namathambo bathi right elungene efayileni lakhe mase ungena futhi emagroundini siyashekwa futhi sonke isalikazi sizodlala siyashekwa namakhehla kwatholakala ukuthi right angalungela ukudlala ukuthi kwenzekani Mahambane kasazi wasala enkundleni inhliziyo zethu zadabuka kakhulu mina ke ngusihlalo wakhe mina kuleya club isihlala kuye lo mama uSibi ungusihlalo mina bengibaphethe kodwa ukuthi kwenzekana sazi. Njengoba ke lemidlalo ibihlelwe ngomasipala inkosi uMtubatuba sizamile ukuthola ukuphawula kwalo masipala kepha imizamo yethu ayibanga impumelelo njengoba ke imeya igcine ingabuyelanga kuthina kwaze kwaba udaba silifake emoyeni. Lezi ke izindaba z1 KZN TV ngingosamukeliso Nqulunga ngisemapheleni eMtubatuba. Ake sihlabene nali khefu sihlangabeze masibuye ezitolo. Nina bakahlavana Bhulumlile Ndulinde bubaswe uMantshonga benoqelemane senibingelela ke siyakwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu amukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Kubungazwe usuku lobuntu eThekwini indida kushona ikhehla kudlalwa kanti kuxwayiswa abesimame ngokusula amacala.
Nakuba umkhandlu wesifunda uthukela uke wabhekana nezingqinamba njengoba bekucilwe ezikweletini phambilini, umeya walo masipala uthi kusemqoka kakhulu kuba abantu bathola amanzi kanye nentuthuko. Lokhu ke ukusho ngenkathi ezokwethula uhlelo lwamanzi oseliphuthuliwe ngaphansi kwalo masipala uKhahlamba. Lamanzi ke azophakela amawadi amathathu kanti lo mcimbi ubuhanjelwe ilungu lePhalamende nophinda kube ngunobhala jikelele weqembu iIFP uSipho Sethu Ngcobo. Imeya yomkhandlu wesifunda uthukela inkosi uNtando yenkosi Shabalala wethula amanzi ngokusemthethweni azophakela amawadi amathathu kunguward 2, 3 kanye noward 14 endaweni yaseSitulwane ngaphansi komasipala uKhahlamba. Sizovula iproject sizohamba ke siyobona amanzi. Kodwa akuyona iproject eshibhile. Ibiza impela nje imali yangempela. Manje njengoba ibiza imali yangempela awukwazi ukuvele ufike uyethula uphinde uyivule nje wena kube ngathi nje olezwele. Uye udinga abantu ke abazokulekelela mawuzothula umsebenzi omkhulu futhi omuhle njengalo sizothula futhi sizovula namhlanje. Usithatheke isikhathi esincane besilana kulo nyaka. Sasho ukuthi asizile lapha ngoba kusondela ukhetho sizobanika nje abantu amanzi. Abantu bayazi vele ukuthi siyi-IFP. Kodwa abaphuzi yona i-IFP. Futhi uma siwenza lo msebenzi asiwenzela amalungu e-IFP kuphela. Siwenzela bonke abantu. Uphinde wachaza uhlobo lwamanzi olwakhiwe kule ndawo. Uhlobo ke lwamanzi esizolevula namhlanje lolu hlobo olubizwa ngokuthi ama-production borehole. Manje lokhu kuyazenzela kona ngogesi. Kwakukhuphula amanzi kwasemathangeni bese abantu bekwazi ukuphuza. Ngoba esikutholile ukuthi indawo yalapho uKhahlamba inawo amanzi kakhulu phansi. Manje ukuthi sizoloku sawadonsa emfuleni yebo kuhle nalokho kodwa kuyadula. Ngoba kudingeka amaphampa ohlobo oluphambili nolukhulu ukuze liphushe amanzi akhuphuke intaba. Inhlanhla ekhona kule ndawo ukuthi intaba zakhona zinawo amanzi. Uma ubhore endaweni ephakeme awudinga amaphampa amaningi noma amakhulu ukuze uphushe amanzi aye endaweni ephakeme ukuze akwazi ukwehla asetshenziswe abantu. Ingakho sithe endaweni lapho uKhahlamba sizosebenzisa kakhulu lolu hlelo azoba maningi sizowathula la. Kanti oyilunga lePhalamende uSipho Sethu Ngcobo uveza ukuthi ikomidi lakwa Public Works lizoqala ukuhlola imisebenzi eyenziwa ngomasipala ukuze bekwazi ukubona lapho kufanele betshale khona imali. Ngomqebelo sizokwethula uhlelo olusha esizolisebenzisa mhlawumbe ngeke sikwazi ukulwethula ngokuphelele yilo leli office okuthiwe angisebenze kulo eliqhamuka nendaba yokuthi hayi awuhlole umsebenzi awubukwe umsebenzi ukuze kubonakale lapho kungayotshalwa khona nalapho ngeke kuye kotshalwa khona. Thobeka Dladla izindabeni ze1 KZN TV ngisothukela. Abafundi bezikole zaseshowe ezahlukahlukene zicotshelelwe ngolwazi ngemisebenzi yamakhono abangayifundela uma besebephothula umatikuletsheni. Lo mcimbi ububanjelwe eKing Dinuzulu enyakatho nelikaMthaniya. Kubanjwe umcimbi eKing Dinuzulu Community Hall eShowe enyakatho nelikaMthaniya lapho bekuhlangane abafundi bezikole ezahlukene bezocotshelelwa ngolwazi mayelana nemisebenzi izandla bangayifundela uma sebephuthule umatikuletsheni. Namhlanje lumayelana nokuthi sigqugquzele intsha hence kuyinyanga yabantu besifazane sibagqugquzele ukukhetha ama-career besesesikoleni ukuthi befika ku-matric umuntu ebesazi ukuthi yini angaphuma ayibambe ngesandla imsize nemlekelele. So ke sithe namhlanje sithathele isikhathi sizobabonisa sibavulele iminyango. Uyathola ukuthi uma esefika kwa-matric akasazi ukuthi uzothathani. Wazi ukuthi kufanele aze aye university kuqala khona ezokwazi ukuthi abe umuntu. Sizogqugquzela nanokuthi ukuya kuma-TVET kuyabasiza ngoba bathola amakhono bakwazi ukukhanda benze noma yini ekwazi ukuthi baphile.
Bathi-ke inhloso yokwenza lo mcimbi ngenyanga yabantu besifazane ukugqugquzela intsha yabantu besifazane ukuba izibandakanye kwimisebenzi yezandla. Them that they are artisan trade opportunities for even young girls, the youth of our province in the trade industry, where women can also participate in umsebenzi yezandla. Silokhu sizinezikole angithi kuzokuthiwa umthento ngoba usemanzi. Sithe kungcono ukuthi kube sifike ngalesikhathi bese sezo decide khona ukuthi i-career path usho indlela yokukhula yabo yokukhula ngomsebenzi abafuna ukwenza yipi. Lento lesiyenzela nizokwazi ukubakhanyisela. Kanti-ke abanye abafundi ababe yingxenye yalomcimbi bathi bakujabulela ukuthola ulwazi ngeminye imisebenzi abangayenza uma sebephuthule umatikuletsheni. Funa ukuba olokhuza ama lawyers nama doctors, so le program le izosiza ekutheni mhlambe sigcine sesithanda ukuba ama civil engineering. Ukuthi noma ungaqashanga kodwa uyakwazi ukuyiqalela ibusiness lakho. Njengami, I now have a registered company with the hope of making a great impact emphakathini wangakithi. Lo 2% ongawuqasha ekufixeni imizi yabantu abaningi ongaba. Izindabeni ze-1 KZN TV ku channel 261 ngingumabongi Mhlongo ngiseshowe. Ake siphinde futhi sihlabe nanali ikhefu sihlangabeze ngemumva kwezitolo. Asibingelele siphinde sikwamukeleke futhi mungabe usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazi ihloko ezihamba phambili namuhla. Kubungazwe usuku lobuntu eThekwini, indida kushona ikhehla kudlalwa kanti kuxwayiswa abesimame ngokusula amacala. Kuleli qophelo ke singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-17.82 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.68 uma liqhathaniswa ne-euro lase-Europe liphinde libe u-23.10 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke nola lingu-$2,503.71 i-ounce kuthi uwele ongahluziwe ube u-$79.68 umphongolo. Ake sibhekele engosini yezemidlalo. Othisha bangaphansi kwenyunyana yothisha i-National Teachers Union okuyinathu ngamafuphi kubagatsha semandeni naseLower Tugela bebenemidlalo ngenhloso yokuzigcina bese simeni ngokwempilo. Uhlalo wenathu emandeni uthi ziningi izinkinga ababhekana nazo ezikoleni okuhlanganisa ke ukuhlaselwa kwabo ngabafundi kanjalo nezinswelaboya. Ngakho ke bayakudinga ukukhohlwa nje kancane yilezi izigameko ababhekana nazo ezikoleni. Amagatsha amabili enyunyana yothisha i-National Teachers Union inathu ngamafuphi okuyimandeni kanye ne-Lower Tugela asingathi imidlalo njengophawu lokuzivocavoca nokuzama ukukhohlwa izinkinga ababhekene nazo ezikoleni. Ubuholi balelonyana kusukela kwisifunda iLembe, imandeni kanye ne-Lower Tugela batuse lemidlalo. Kubaluleke kakhulu ngoba nje umuntu unezinyaka yesomzimba nezifo zeinhliziyo ziningi istress umuntu ahlangabezana nazo emsebenzini kodwa medlala kathula kahleke ajabule. Kukhulu kakhulu kubazali kumele babe nayo le understanding ukuthi ukuze umntwana akhule abe afinyelele la ifinyelela khona kumele sisebenze as partners. Ziningi izinto othisha abahlangabezana nazo ungaba semakhaya ngoba nakuphi na even kwakhona emsebenzini kuma states amaningi ayakhombisa ukuthi ke othisha abaningi baya admitwa ezibhedlela. Abebeyingxenye lemidlalo bathi lokhu kuzobasiza kakhulu bangagcini ngokuhlala emaklasini kuphela. La kwenzisa release ukuba semsebenzini kusinika ingcindezi kakhulu kwesinye isikhathi, so ukuthola nje leli thuba lokuthi sizodlala sibone sifana nezingane nathi kusijabulisile kakhulu. Inhloso lemidlalo ukupromote impilo ehealthy kubantu abancane nabadala. Lapha bekunemidlalo yabesifazane kanjalo nebhola lezinyawo ebelihlanganisa nembokodo. Izindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo emandeni. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka.
Zulomnyama ondlela zemhlophe ngeziguqisi besikuphathele zona namhlanje ukuhlangabeza futhi kusasana kanjani ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.